ivelile indoda ebeyidlungula indodakazi yayo kusukela ineminyaka 16 yaze yaba neminyaka 19. Indoda le yakhohlisa indodakazi yayo uthi ke usiko lwakubo umuntu ke uvulwa nguyise. Kuthiwa ke ngolunye usuku umkayo wahamba ke noma ke wababamba belele wayeke kuma social worker kodwa ke icala la ngavulwa ke ngoba ingane yathi ke ngeke imbophe. Umkake wahamba ke emzini noma ke wahamba emzini wabo. Kuthe ke manje ingane yabeke isivula icala kodwa yathi ke ayinankinga ke mayinikwa ibhayili ngoba uye osebenzayo nangempela ke wanikwa ke ibhayili. Wengenza kwethu ngifisa ukuthi ngizuvo lwakho nombono wakho uthi wena ucabangani ke ngodaba oluthi ke alifani nalo. Kanti ke masiqhubekela phambili uzovela enkantolo ngolesithathu siyabonga Dilo unesi ke esibhedlela saseMatatelo kuzwakala ukuthi noma kuzwakala isiguli isikhala kanti ke useyazidlwengula sasizwa ke esinye ke esegule. Omunye ke noma ke olunye lo daba lolukhulunywa ke enkundleni zokuxhumana abantu abaningi baphawule kanje ke enkundleni zokuxhumana. Nangomunye uthi ke bamthakathile istroke bebefuna ke kuphele ke ngobudokotela bakhe. Nangomunye uthi ke abanazelo ngempela abanye abantu kungethi ke isikhala noma ke eyibophele ke ngenkani iphila noma ke kangakanani ke isezindlongweni egula ke akaboshwe isilwane ke leso. Nangomunye uthi ke isilima ngobe engashela ke nje aqonya amadoda sisi kumnandi nje kanje noma ke kumnandi nje ukuthinta umuntu wesifazane umbone ke ehonu wena ke ukhetha ukuthatha ngenkani ekhala ke ezobuhlungu obunje nje ukuthi hlamba ku comment section ngizuvo lwakho nombono wakho uthi ngicabangani ngaludaba mina sengiphuma kanje.